buti manje into ayenzayo ulala nami ngima period. Mana kanjani mangabe seyinsukwini zakho nje nilaba phisi khona? Yabo mengi right ngekho ensukwini zami akangiboni. Ungibona mengikuma period and angazi ngimtshela ukuthi ngena nini. Kodwa uyena ungivunela ukuthi ngifuna ukubona ngoba ngikuma period. Ngezinye indlela wazi ama date okuyensukwini zakho. Akawazi angazi ngimtshele. Kodwa uyakufonela nje. Uyangifonela ngibiza ngikuma period. And ilonto isiqala ukungikhathaza. Sure. Ukuthi indaba ala nami ngima period and mesilala naye amathawula wasebenzisayo ngicine ngabonanga ukuthi ashoniphi nginganangwa ngithi umuntu wami yabo nginganaki angithi ngiqale nganganaka ukuthi kwenzeka kanje sengiyahlanganisa manje ngahlanganisa ukuthi sekuna 3 months manje yenza lento yabo so kunzima ukumbuza amdala kunami ngiyamthanda ngabona ukuthi ngcono ukuthi ngibuze kubangani mengibuza kubangani ukuthi into kanje ithi 1 ngoba ngitshela ukuthi no hlehla lo muntu lo uthole ngawe. Nina bekashana kamenze yaphuza umlazanga meva nina bendlondle no phaphe ekhanda nina bendlove namandla bengelele ifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika le Black Live TV gama lo hlelo ke izimpande ezama Afrika igama lami ngesichaka ngolapha kaloqa themba ukuthi abantu baphilile bakahle sibonga kakhulu uthando nesupport esiyithola kunina nhlangothi zonke zezwe kuma provinces ethu awu9 wonke khona eNingizimu Afrika nangaphandle Afrika nangaphandle ke phesha kwelwandle siyabonga kakhulu isupport nothando siqhubeke ke singena odabeni wena uze nendlebe thina siza nodaba silalele nathi ukuthi osihambela uthini namhlanje igama lami ngesichaka njoba sengisho ngakaloqa ngathi intokazi phambi kwethu izokhuluma nathi sizoza ukuthi izokuthula lopho udaba izothini kuthina sawubona mama. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yeah mhlambe asingene nje odabeni sizwe ukuthi sisi mawukuthi unale igama ngasitshela futhi maye ngathanda usitshela ukuthi fine kodwa ngasitshela ukuthi uqhamuka phi nendawo ukhulelephi. Okay igama lami nguNeli ngwazuma ngiqhamuka le Msinga emakhaya. Yeah msholozi. Emakhaya lapha nanikhole nenzani baphi nandlana abocapha yani la. Nkosiyami lapha ngophela mina ngangiseyingane. Sasikhula sihambe siyotheza semakhaya ngempela hayi ukudlala siyotheza sihambe semfuleni sokha amanzi iyona ndlela ekukhulwa ngayo lapha isishela umfuleni senze yonke into ngazi ngakwazi ukuthi ngize ngishiye khona ngize ngimove ngize la eHammersdale. Okay ikhona ke lapho engikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo yami. Ukufunda kwakho uqale lapha emakhaya noma eHammersdale? Emakhaya ngafunda amabanga phansi. Sure. Hammersdale ngase ngifunda amabanga aphezulu high school kanjalo. Ekhaya nje umndeni wakho umndeni omkanjani mhlawumbe umunye ngayibuza umndeni ohlewe yempu umndeni ophathi nendawo umndeni oyimele kahle wawuyisima kanjani impilo yenu nje ekhaya mawubuka wena wawuyisima kanjani? Ekhaya sikhule singekho nje ibackground yakho bingekho right. Bingekho right ibackground yakho ngoba nje ngikhula sifunda thina uma wezamela ubaba wami ke nje mina angifuqa manga ubaba ngimaze ngoba manje sengithe ukuba mdadla futhi nakhona ukumazi kwami ngiyafisa ngabe kuthiwa angimazanga ngoba ukuba khona kwakhe akwenzanga mehluko so impilo yami ayibanga inhle kakhulu ngithe sengithi uma usiyaqala impilo yakhe sithi uyakhanya kancane washiya ke emhlabeni. Sure. Washiya emhlabeni walandelana nosisi wami no bhuti bami so sasala no sisi bami abanye sasinabo khona. Nibanga manje siba 3. Nani banga before? Sasiba 4. Okay. Yes because uhamba nosisi wami lo munye. Yeah. So sasala ke semesisala impilo yangaba yinhle. Yangaba yinhle impilo kwaphoqa ukuthi umuntu noma efuna ukuya uma college kwaphoqa ukuthi no angihambe ngifuna umsebenzi khona ngimncane. Ngithe ngifuna umsebenzi kwangahlangana. Yangahlangana impilo ngabona ukuthi hayi futhi miyahlangana impilo angizame umuntu engibona ukuthi ngizophilisana naye ngoba engiphuma kubona hayi anginayo inhlanhla ukuthi ngithole umuntu ozongisupporta. Kanjani mhlawumbe usholo abantu uthandana nabo? Yes. Ukuthi ababe society lakho in terms of no bangisupport financial. Okay. Yes. Umuntu kanjalo engizothi mengicela kena ngikwazi ukuthi ngiyethola imali. Yabo. So
ngabona ukuthi anguthola umsebenzi nabantu engihlangana nabo nguthola. So kwangiphoqa ukuthi ngingene kulesilingo lesi engangafuni ukungena kusona. Ngaze ngathanana nomuntu omdala kunami, uSugar Daddy. Habe. Yes. Umdala kangakanani mhlambe 2 years, 3 years? Mina ngaleso sikhathi leso ngangina 25. Okay. Yena wena 45. Okay. Ngangena ungena kwami ekuthandaneni naye ngangingamthandi but ngenxa ukuthi ngangibona ukuthi unemali ngibona ukuthi ngizoyithola into engifunayo kuyena ngathandana nawo bhuti sa right ngithe bese ngithandanile naye ngathola ukuthi ushadile okay uyangenza into engifunayo uyanginika imali nje yonke into engifunayo ngiyathola kwanzima ukuthi ngishiye ukuthi mengishiya ukuthi ngishiyelani ngithembeni yabo. So ngithandane nawo bhuti siqhubeke sithandana ngenzele yonke into. Inkinga yami lana ke iyona lesingilethela. Ubhuti lona sithandane yonke into right. Ubhuti manje into ayenzayo ulala nami ngima period. Mana. Kanjani mangabe seyinsukwini zakho nje nilaba phisi khona? Yabo mengi right ngekho ensukwini zami akangiboni. Ungibona mengikuma period and angazi ngimtshela ukuthi ngena nini kodwa uyena ungifunela ukuthi ngifuna ukubona ngoba ngikuma period. Ngezinye indlela ukwazi ama date okuyensukwini zakho Akawazi angazi ngimtshele kodwa uyakufonela nje uyangifonela ngibiza ngikuma period and ilonto isiqala ukungikhathaza sure ukuthi indaba alaye nami ngima period and mesilala naye amathawula wasebenzisayo ngicene ngabonanga ukuthi ashoniphi nginganangwa ngithi umuntu wami yabo nginganaki angithi ngiqale nganganaka ukuthi kwenzeka kanje sengiyahlanganisa mase ngahlanganisa ukuthi sekuna 3 months manje yenza lento yabo. So kunzima ukumbuza mdala kunami ngiyamthanda ngabona ukuthi ngcono ukuthi ngibuze kubangani mengibuza kubangani ukuthi into kanje ithi 1 ngoba ngitshela ukuthi no hlehla lo muntu lo uthole ngawe sekusho banike manje abangani. Okay because angikwazi ukuthi ngiqonde yena ngitshele yena ngibuze yena ngabuza but hayi uthwele ngawe lo muntu lo akwazi ukuthi ngenzeka kanje ngoba angazi ngimtshela ukuthi ngima period but uyena ofonayo mengikuma period yabo. So iyangiwarisha kakhulu lento and into zami ayisalungi manje suke ngakho usuke kuphi ngiyakubona ukuthi unonkosikazi manje suke ngezi kuwena ukuyeke ukuthi achaza ukuthi ubeke akasho wona athula nje phela uyazi ukuthi khona imali ngazi ukuthi phela mina unkosikazi wakhe mengekho mina ngazi ukuthi unkosikazi wakhe yabo. Manje indlela esekwenzeka ngayi kumile manje abo nje kunesinyama la ngihamba khona nje abantu bangicasukeli impilo yami nje imile yabo. So indlela esekuyiyona akusekho right. Now sesemina ngifuna ukuyithola la ukuthi wonke umuntu wesifazana nowesilisa kuyenzeka ukuthi mayekhula abe ufisa ukuba nabantwana. Yes. Kulento le eyenzakalayo wena ukuphi una ingqondo ukuba nabantwana uke wakhulela phela kuyavela ukuthi njengoba nilala nje ngithi protection nesebenzisa. Yes. Asisebenzisa protection mesilaya naye ngoba phela ngiyamthemba ngithi ngeke ngazama ukuthi ngiyamthola umntwana ngangamtshela ngakhulelwa ngathesta ngakhulelwa ngangamtshela futhi ukuthi ngikhulelwe yabo ngifuna ukuthi yena kube surprise keni ukuthi ngikhulelwe kodwa ngeke uzokhola ukuthi savete sanyamalala isisu ngacheck okokuqala ngathola ukuthi ngikhulelwe ngase ngibuyele sisaseko yenze okokuqala lento ngathi mina ayi ngangana ngathi mina kusho bengingakhulela yabo ngitshela ukuthi yabo phinde futhi silali ngikhulelwe futhi phinde futhi sinyamalala ayaqala ukungisolisa kanjani ngoba ngase ngihambe odokotela abahlukene ngahamba eclinic ngahamba odokotela ngathi akwazi. So iyo nto eqala ukungivula namehlo ukuthi akwazi khona ungahambi kahle ngoba ingane sengiyayidinga sure i-age engikuyona sengiyayidinga ingane kodwa futhi mengithi ngifuna ukuhlukana nalo muntu angisathandi mengathatha decision ukuthi ngiyomshiya ke manje manje ngiyomtshela ngiyomshiya ngivele ngimthande kakhulu ngivele ngimthande ngenye indlela hayibo
So wena awunabo abantu nje abakushelayo abanye abalengana nawe since kulento kuyena nje since waqala ukuthanda selokhu ngaqala ukuthandana naye angisashayelwa hlobo usola ukuthi kunalento ukuthi abantu nje uyacika kubona sengibona kanjalo nami ngoba indlela ekuyiyona manje ngisicefe kubantu noma kuthiwa ngiyofesa nje ngisicefe nje ngisicefe sengize ngisabene nokuphumela ngisho eminyango but uke waveza ukuthi ekhaya bengekho right kangako since uhlangana nalomuntu yini osizakale ngayo empilweni khona into eqhubekile empilweni yakho mhlawumbe ekhomba ukuthi le ukuba lo muntu bengekwazi ukwenzela engakusho into engibenefithe kuyena izinto zokugqoka ngoba mengathi ngiyokwenza something ekhaya ngale mali yangineza yona ngiyozukholwa ukuthi ayikho into ebiyenzeka izongiqhubezela phambili ayikho ngisho ngakunika endapha nje leyo mali ungazi yaphela ngaphandle izinto engigqokisa mina kuphela kodwa mengathi ngiyovusa ikhaya lutho wona yakwazi kwakhe noma mhlawumbe usabuthi khona unkosikazi wazi uyihluphi angikwazi kwakhe uyangibhukhela angizazi ingane zakhe uyangibhukhela njalo mefuna ungibona ngaso sona lesikhathi sekuma period sure angazi babukele Black Live TV insumansumane le ngilayitha kuqobo lwami mina ngiyaqala ukuhlangana nento kanje ngaze empilweni yami lo ngaba khona hlangana nento kanje mhlawumbe wena uyayazi mhlawumbe omunye yenzeka kumanje kodwa akekho aware ukuthi isimo esifana nalesi isimo esisungulwa ngamabomu usisila uchaza ngeso lakhe athi njalo inkonzo leyidinga uma eseyinsukwini zakhe la kufanele khona zile ukwenza ucansi kodwa ke okumangaza kakhulu ukuthi wonke amathawula asuke bekasebenzisa kuleso sigameko uyawathatha ubhuti ahambe nawo iyona nto ke egcina simenza afuna usizo ekutheni engabe lomlisa Mbombulu wenzani ngempela ngalezi zinto asazi ubuthakathi buningi ezweni abantu banemithi engefaniswe ongayicabanga ngicabanga ukuthi buhle nje bemali enginikwa yona kanti kukhona okunye okungale emva kwakhona manje ke ake ngithole mhlawumbe ukuthi ukhule ungenabo abangani noma ubonabo mabe khona baphi bathini le situation kwaxoxa nabo ngiyakuza ukuxoxa ukuthi omunye wakutshela lo muntu uthwele ithini into yabo mabatshela ukuthi akuphumeki ke manje la abangani abenginabo emakhaya ngabashiya emakhaya kwaphela abantu ngibathole khona eHammersdale la bese ngihlala khona mengizama ukubaxoxela baza into abayishoyo ile vete engifuna ukuyenza phuma mngani yabo manje inkinga yami njengoba siphuma mngani ngifuna isolution ukuthi ngizophuma kanjani yabo akusiza umuntu akutshela ukuthi phuma uzophuma kanjani ingakho ngize ngasiqhumo sokuthi ngize la ukuthi ngifuna usizo manje angisakwazi angisazi kumele ngenze njani ngoba ngiyabona ukuthi lento engiyihlalela iyangibulala manje lento yakho ibukhonanyana uke wahamba phi after sosolile noma abangani bakho sebekuthiphisa ukuthi ngenza ukuthi uthwele khona la uke waya khona wayofuna usizo bathini yabo ekhaya si background ebikhule ikulama banda lawa angakhulelwa kakhulu izulwini yes so bengazazi into ekanjalo uke washo omunye umngane ngathi angazi ubani umama ukuthi kwabe ukuthi nje uyasho into iyaphelela yes ngangakwazi ukuthi ngihambe ngiyothwala lolu sizo ngilifunayo bazama ungixhumanisa njengoba ngize ngafika la ukhona omunye ongitshelela ukuthi ayibo khona ishowe ukuthi yes khona ishow izokwazi ukuthi kusize kanje ingathi iyabasiza abantu njengoba ngila so now mina ngimangele ngoba mangikubuka nje wona usasemncane Steve and kuyona yonke lento eyenzakalayo uke wafika kwipoint la khona umbuzo umlisa wakho lo uqamela esibweni sakho ukuthi wendoda wenziwa yini ukuthi ucansi lethu silwenze mangiseskhathini kuphela angazi ngimbuze ngoba ngiyamsaba ubaba uhloniphekile ongawukuba angikwazi ngisho ukumcela imali mengithi ngidinga imali ukuthi uyena obona ukuthi kumele ubaba nje impela uhloniphekile usabeka unesithunzi yabo nje ngiyozukholwa laba balwani ukuthi indlela nesithunzi ngayo sikhuluma mesempedini okay nikhuluma ngegama sikhuluma yes noma mhlawumbe efonini ngibe naleso sibindile so ngikhuluma efonini yaba bamdana nami endunesithunzi angibasoli mebethi lento ayenzayo uyayenza unesithunzi ukhuluma bengekho
Yes. So lo muntu ufana nobaba njengoba ukhule absent empilweni yakhe. Yes. But still uyamkumlela. Ngiyakwenza lokho because ayikho into engangayenza ngoba impilo. Umehluko between lento owangena kuyona nokudayisa ngomzimba emgwaqeni ukuphi? Yo ngeke ngize ngisho ukuthi ukudayisa ngomzimba because indlela besenza ngayo nami naye bewukuthandana because ngithi umuntu udayisa ngomzimba phela umuntu usungamazi. Bathi uthi wena awumthandanga uthanda imali. Yes kunjalo. So what a difference. Dayisa emgwaqeni nokudayisa endlini. Ishuthi wena singathi professional. Ish. Hayi ungathi ngiyajada. Kodwa ngifuna ungathi ngiyajada ngiyayibuzela. No angisho ukuthi uyangithatha but ngibona ngathi kunomahluko. Sure. Yes because uyangitshela ukuthi uyangithanda. Yabo. Lento lo umuntu umthengele ukuthi angazi ngidayisa umzimba angazi ukuthi kusebenza kanjani but ngibone ngazi ukuthi like kuhlukile because umuntu udayisa umzimba vele asikudusini introduceane yonke lonto leyo. So yes yena nje uyangikhombisa uyangithanda ukuthi mina ngiyamsaba yabo. Yes. Kuyena kuye kwaba khona inkulumo mhlawumbe nawe naye zokuthi one day ufuna ukubona ezumakoti noma uphelela kulesi sigaba. Lutho akazi futhi leyo nto bengingayinanga ngoba vele ngazi unonkosikazi yabo. Uthembeni bawe. Ngithemba ukuthi unginikeza imali le mali engidingayo. Dasemani le othi mafuna ukwenza into ekhaya akwenzeki lutho. Angizi phela lo ngibone manje ukuthi kahle kahle lento engihlalela yikho. Ngamafuphi ingenza ukuthi kuyaqinisekisa la kule nkulumo esikhuluma ukuthi imali impela impande yesono ingakwenzisa konke kodwa ingakunikeza exactly lento oyifunayo. Sisila sikhuluma ngemali manje. Imali ayinikezwe lomlisa iyaphuma yona kodwa akukho akukhombe ekhaya ethi nakho ngikwenzile kuyabonakala ngemali kodwa ezimpahleni zokugqoka cha uyayincoma impela uthi unazo. Okuyinto ke for me ebukeka useless nyana kancane kodwa asazi ngoba angifuni ujike senilo nami lapha kuma comment dawu cha umjajelana usisemhle kangaka angimjathi ngiyayibuzela nje ngoba phela siyakhuluma ngithi. So now ufuna kwenzakaleni mawucabanga nje obusaba wona ukukhuluma naye iyiphi into ocabanga ukuthi ngenziwa so ukuthi wena uphume kule nkingi? Ngicela ukuthi angazi ngingisize ukuthi ngikwazi ukuphuma noma luphele uthando lakhe because menga decide ukuthi ngiyamshiya ngivede ngimthanda kakhulu. Because phela abanye sokunamadliso kuwena usolidlisa? I doubt ukuthi ungidlisile. Ucabangi? I doubt ukuthi ungidlisile because indlela okuyiyona umuntu angithi umuntu umeglisile nayo usekuthanda usegilisa ngoba nakho usekuthanda. Yes but indlela enza ngayo awukwazi ukulana nomuntu wakho ngoba nakhe kuma period kuphela. Awukwazi. Lo muntu lo esikhuluma ngaye la uma ngahle kuthiwa namhlanje uyafika uphambi kwakho uthi uyakuchazela isizathu sokuthi kwenzeke lento ayenzayo ethi ucela ubekezela aqhubeke ungaqhubeka? Ngilayina ngema period esachazeleni ukuthi why kuyisiphi isizathu? No. Ungathini mangahle kuthiwe into ayenzayo kubenefita yena nomkakhe not wena? Iyona into engingithi ngiphume kakhulu because what I use ukuthi ngiqhubeke ngihlaye nomuntu mina ngingabenefit kuyena. Yabo. So uke wazama umsebenzi somewhere noma mhlawumbe since wahlangana nayo yena umsebenzi wakho yena? Ngiyazama ukufesa because into engikhule nje ngitshela mina ukuthi angifuni ngahlahla ukudependela emfaneni. Yes noma ekhona umuntu ongisupportayo because vele ngize ngingene kuyena ingoba vele umsebenzi bengawutholi. Sure. Yabo ngaze ngagcina ngiyiphosa ke kuyena. Noma sekhona kuyena bengizama ukufesa ukuthi ke kumile akuveli indawo. Yabo so bengifisa ukuthi ngithola ithuba lokuthi ngisebenze so that ngizokwazi ukuphuma kuyena. Phusha impilo. Yes angisathandi angisadingi ukuthi ezohlangisa naye sengifuna ukuphuma noma ngathi yiphi reason angichazela yona angisadingi ukuba naye. Right akukhulume nabantu abasha ke baba amantombazana asalengana nawe ukuthi eyintweni zonke mhlambe ke abahlabezana nazo ngabe sekhaya inhlopheko yakhe ngqo usaphinde uyavotela nokuthi umuntu omncane athandane nomuntu omdala angamazi ukuthi uphila ngandlelani. Yes okay into engayisho nkosiyami emakhaya ukuthi
kahle kahle into iqala emalini ngangixakile ngidinga imali ngaze ngayiphosa kumuntu omdala kunami ngoba ngithi uzongisupporta ngibona ukuthi unemali yabo so into engingayisho ukuthi singabo uthathekile ngenxa ukuthi ubona ukuthi impilo yakho izoya kephi azame siphusha umuntu ayiphushele ngendlela yakhe ukuze aphumelele so kubalekile ukuthi uphumelele ngamandla akho nokuthi uphumelele ngamandla omuntu ngoba ngila engikhona manje angisakwazi ukuphuma akuphumeki so ngizocela usizo nje Ntama asithemba ukuthi sizozotholakala ulunge nawe ubuyele emnganeni bakho ofisa ukuba ekhona impilo iqhubeke phambili. Yebo. Babukele Black Live TV njengobuzwa ke usizwe alidala uludaba lakho uyaxoxa silandisa ngenkinga abhekene nayo umlisa ahlangana naye emthanda ngesizathu semali ke nokho hayi ngenxa yothando nje lusiqu lumile uthi kodwa lo mlisa ke unethuba lokulala naye njalo uma esesikhathini asazi ke mhlawumbe la kwahlangana nenkinga njalo mhlawumbe umuntu wesifazane lapha ekhaya ikhona into enjalo yenza kuwena uyibhekisise mhlawumbe nawe udinga usizo mhlawumbe nawe udinga ukuba la ku Black Live TV kuyimpande zama Africa balapho ke sichaka ngwakaluqa siphinde sibona ku episode elandelayo nisale kahle Is the Black Live TV